Babukeli beMakhiwa TV nje obwazi ukuthi sila kwaNongoma eMona Sports Complex. Njengamanje ngiphethe nomanjani ke ilunga lomndeni lika mama Magwaza Msibi. Asikubingelele mama sikuphinde sikwamukele kwiMakhiwa TV. Ngiyavuma nkosami ngiyanibingelela nani ngokhulu kuyithoba. Mhlambe omunye umuntu uzoyibuza ukuthi ngithi ilunga lomndeni kanjani. Mama mhlambe kuyidalula nje kubabukeli beMakhiwa TV azazise. Mina nguneliwa kwaMagwaza. Untshona kube ingane kimi. Kodwa ngokuba lo mzimba wakhe ke bengathi mdala kunami kodwa yena ubengangelami ngisho ngelama yimi inkosazana. Cha oba khona kwethu la njengabantu bakwaMagwaza. Uma ngibona abantu bekangaka inhliziyo yami iyajabula kakhulu noma kunemvuka ke evuka eminingi kodwa ke uNkulunkulu uhlala simethembile ngaso sonke isikhathi. Ngiyethemba ukuthi naye umengameli omusha ngoba engenile nje kulesi sikhala uzosebenza njengoba uke wahamba noNtshona namanje ngiyakholwa ukuthi uzokwenza lokhu obekwenza uNtshona angeke asiphoxe ngalutho simethembile kakhulu. Mhlambe uthini umuzwa wakho mawubona abantu beNFP befikile noma kanjani ke besukile labasuka khona ngendawo ngokuhlukahlukana namhlanje betibeze khona la eMona Sports Ground bezolalela inkulumo kaMengameli uIR Barnes. Umuzwa nje wakho ukubona abantu beNFP? Umuzwa wami wokubona abantu beNFP kuba sengathi ngibona uNtshona uqobo ngoba ngiyazi ukuthi ngoba bedele besuka indawo ezikude kangaka bengenalutho kodwa bezama ngakho konke ukuthi beze la ngoba kuphatha igama likaNtshona bayamthanda futhi naye umengameli wethu lo bazomthanda njengoba bethanda uNtshona ngoba ngiyakholwa ukuthi konke azokwenza uyazi uhambe kakhulu noNtshona. Mhlawumbe uma ngabe sikhuluma nje ngaye umama uZanele Magwaza mhlambe ungathini nje ngayo ongakukhumbula ngayo kubili okuthathu? uNtshona phela mina ke uyazi igama beke ngimbize ngalo ngimbiza ngonoma sikisiki inyoni esinda sesilasayo ngoba lapha behamba khona bekuvule kutshani ubengenda inkohlakalo akaze sikudla ukudla kokwebiwa akaze sithenge ngemali yokwebiwa ubesebenza sebenzela isizwe kakhulukazi abantu abadala yingane abantu abaswele size sixabana athathe ngisho kwasekhaya ngithi nawo uNtshona usubheda ke manje uthatha imali yasekhaya athi phela sisi umuntu mayeswele kufanele umnakekele ngikholwa ukuthi namanje kuzoba njalo. Mhlawumbe singene ekhaya ke sesiphakathi manje njengelunga lomndeni kuphi ongakukhumbula ngakho abekwenza nje ekhaya? Ekhaya uNtshona ube ubaba umama ugogo usisi ayikho into angaze ayenze ekhaya. Uba eondla ufundisa ingane ikole nje yonke into eyenziwa ubaba nomama ekhaya nogogo wakhona ube idlozi lasekhaya. Sibonge kakhulu.